uNkulunkulu yokulonda, uNkulunkulu yokubusisa. Kabo pastor ni channel New Flick. Sibeka ke la udouble amaphupho njengenjwayelo. uNkulunkulu angathi akwenzela nje okusha sonke isikhathi. Sibonge abantu abasubscribeayo, abalikeayo, kakhulukazi nabantu abangamalunga le channel. uNkulunkulu anenzele okuhle kodwa ngazo sonke isikhathi. uTopi Zim uthi ke kusho ukuthi uphupha la unesitho sangasese sowesilisa ungowesifazane. Kungaba nje uphawu olungasho into ezihlukahlukene ngokwabantu ngoba kimi kungasho kunye but uthole komunye futhi kusho something else. But nake singakusho ukuthi number 1 uphupha la unesitho sangasese sowesilisa singethatha njengophawu oluhle olungasho ukuthi sukuzohlonishwa, sukuzoba nesithunzi, sukuzoba namandla okwenza izinto zenzeke empilweni yakho. Number 2 uphupho unesitho sangasese sowesilisa ngabe futhi kuba uphawu oluhle osuke uma kungukuthi ukhulelwe nje osuke lusho ukuthi uzobeletha uthola ingane yomfana. Uma kungukuthi awukhulelwe lungasho ukuthi lindele ukuthi esikhathini esizayo seduze uzokhulelwa mhlawumbe uphinde ubelethe ingane yomfana izokhula ibe nesimilo noma ingaba nodumo noma ke ibe velele emkhakheni wayo, yabo. Kanti kodwa kwesinye isikhathi uma uphupho futhi unesitho sangasese kungabe kuba uphawu lobu kwesinye isikhathi uma ungukuthi awukasiwaba nayo ingane ngaphambilini, awukasiwabeletha olingasho ukuthi mhlawumbe mancane amathuba ukuthi ungakhulelwa noma mancane amathuba ukuthi uzale, mancane amathuba ukuthi ube nezingane, uyabona. Number 5 uma uphupho unesitho sangasese sowesilisa ngabe masilimele uphupho wesifazane unesitho sowesilisa silimele. Lokho kungaba nje uphawu osuke lulubi osuke lusho ukuthi kungenzeka mhlawumbe einganeni zakho kukhona ingane ezoshona, ingane zabafana mhlawumbe khona ingane ezoshona, yabona. Uma ukuthi uphupho lesitho sangasese sowesilisa esilimele ungowesifazane shuthi ngenzeka kunengane yakho eyodwa yomfana izolimala ezoshona, yabona. Number 6 futhi uma uphupha unesitho sangasese sowesilisa esilimele ngabe kusho mhlawumbe ngenzeka uzophunyukwa isibusiso sikaNkulunkulu, mhlawumbe ngenzeka ungaphindi ube nabantwana noma uzobhekana nesikhathi esinzima nje empilweni, yabona. Number 7 uphupha unesitho sowesilisa sangasese esilimele kungabe nje kusho mhlawumbe isahlukaniso uma ukuthi umuntu oshadile noma umuntu osebudlelwaneni ngabe kungasho ukuhluka ukuphela kobudlelwane, kungasho ukuhlukana nomuntu osuke uthana naye, yabona. Kodwa ke sithi uwesifazane uphupha unamasende, amasende guys, alikhe ingama lazo mina lokusho amasende, amasambane. So uphupha unawo uwesifazane lokhu umama abili kusho ukuthi uzothola ini amawele, umama 3 uzothola ama triplets wena. Uma nje yabo u4 kusho ukuthi uzothola angazi yini khona lokho. I don't know is yini ingane eziwu4 amawele angazi, but ngizoya ngobuningi balamasende osukuna ukuthi uzoba nezingane ezingaki mhlawumbe uwesifazane wabona, yabona. Siyabonga kakhulu isibheka ukuthi uma unesitho sangasese sowesilisa kungasho ukuthini. Lokho singakusho siyathemba ukuthi mhlawumbe kuzokusiza, kuzokunceda. It will make sense at the same time, yabona. Be blessed. Kuleba